my late grandmother, she introduced me to Christ. Only if it was not my grandmother who introduced me to Christ, I don't think I should have been here. So I'm grateful to her. Nothando nje angiphalona ngingane yagogo ke mina spoiled bread ngakhuliswa ugogo. Ugogo wami maye enkonzweni eThekwini Hillcrest sihambe naye ngimphathele iBhayibheli. Ugogo wayengafuni ngangithi mangingona ngenza into eyiphutha angifihle eyingubeni zakhe. How much gogo loved me, you know. Gogo wayengithandazela ngo 4 AM. She used to say gogo wami used to say when I was young, ngifuna mayithandaza emthandazweni wakhe wayethi nganga understand mangibuye esikoleni before ngibeke incwadi uzothandaza gogo athi ke ufuna nangu unkululeko ngifuna afane noLabeka. Ashade noLabeka uRebecca Malope. Yes, uLabeka uRebecca Malope. Singa understand ukuthi who is this Labeka, because you know akona ama radio ngaleso sikhathi ngoba khona yakhe gogo yodwa wathi ne radio kulalela kuphela yena. Kodwa nje gogo wayethi nje funa ngifane noLabeka ngoba uRebecca, she was a pioneer. uRebecca, and uRebecca kwakuyena umuntu owayeletha uNkulunkulu gospel. Siyazi ngoRebecca babe khona nababo Derek Nzimande nabanye obaba umthweni, but uRebecca wayenza lento yokuthi uze uNkulunkulu ngale voice yakhe. uRebecca uphilisa abantu abaningi. uRebecca wasindisa abantu abaningi. Si product yethu sonke ukuthi uRebecca wasindisa ezintweni eziningi ngokuhlabelela kwakhe. So gokwami ke wayemthanda uRebecca ke emthandaza imind wayengamazi nokumazi. Wayethi ke ufuna ngifane noRebecca ngidume ngifane noRebecca. I was like, what was this prayer? So gokwami ke wayefuna ngifane noRebecca. Ngiyangimangala manje ngibuka manje today ukuthi sekuyimina lengila and the prayers kagokwami, the seed izoqhuma manje. Sesiyazana ke nabo sisiRebecca. Siyayibonga kakhulu indima abayidlala. Sanibona mani bokumela emakhaya igama lami uNkululeko Khanya. Niyangazi bafowethu, listen, ngiyacela bafowethu asike subscribe right now lapha ekhaya. Nansi TV show ebizwa ngokuthi TVC, Pastor's Kids, Growing with Expectation, ehostwa our beautiful sister uLindiwe Mdlalose. Ngicela lapha ekhaya njengamanje, tshela abanye nomunye tshela abanye, siya subscribe manje. Thank you.